Dr. Amen. Aw, nyanga yami, nyanga enkulu. Ntomdala khehla lami. Aw, madoda, inkunzi. Phansi kwamhlabeleka lapho sivakashele khona mkhulu. Hawu, sesihambe safika khehla lami. Selizwile udumo lakho satha sesisondele. Sesike sizozwa enyangeni enkulu ukuthi kwenze njani kangaka nabantu bekhala. Nabantu bekhala, nabantu bejabula siyabona kuma social media uyatrenda khehla. Khehla lami. Mhlambe ungakusibeka esithombeni khehla sesizwile ukuthi la kwamhlabeleka na ayikubi inyanga ziyakuzona. Kufanele singizonde baba. Yeah. Ngomthakathi futhi ngiyalwa ngeke ngufihle lokho. Uphila kanjani phone ezinyanga khehla uma sesimo sesinjena ngoba sengizwile ukuthi kunenduko iphethe. Kunenduko iphethe khehla hayi ziyasha inyanga. Ngiyabona niyaphikisana kwa social media niyalwa. Nibangani kangaka khehla ithini le nduko yakho baba? Baba idla nazo ziyahlaba. Idla nazo ziyahlaba. Kunekhubalo enginalo la ekhaya. So bayafundisela bonke ukuthi lekhubalo lenginalo le nduko ngiyithathe phi le. Le secret baba la ekhaya yaphila. Khehla lami indaba elikhulu size ngalo nalo. Sike sezwe bathi uke wavusa umuntu ethuneni. Sike sezwe indaba enkulu. Angazi khehla ukuthi ngabe kuyiqiniso kangakanani lokho ngoba hey akakho umuntu ongavusa umuntu ethuneni khehla kodwa kuthiwa uke wafika komunye umuzi ngengudalo lokho ngoba kuma social media. Kodwa manje kwathiwa wamvusa umuntu ethuneni wanqaba futhi ukuthi bakuvideoize khehla lami. Lento khehla isuka kuwe isuka kuphi kuwe uzufike la ufike khona enzinga kulona namhlanje. Lento lena baba lena kusuka ngiseseyingane. Yeah. Sasemncane bekunelikhehla lami nebengikade ngihlala nalo. Yeah. La ngapha kubolokho kanjanisa boNgorongoza. Okay. Leli khehla leli la nginikeza imfihlo ngelo msebenzi. Yeah. Yazi manginikeza imfihlo yangiyala ngabamba imigomo ke mina. Ukuze ngifike kuleli zinga leli. Okay. Ngoba into lemtoko umuntu omdala mangukunikeza izinto. Noma baba akunikeza izinto. Ufuna ukuthi uyazi le migomo la kunikeza yona ungagethisho wona. Kuphela ngafike ngakusho kuye ngamtshela sibaba. Ngiyacela umuntu omdala unganginikezi into leyingozi. Unganginikezi into ezodestroy umndeni wami. Ngifuna into lezohamba nginikeza abantu baphile. Into ngibanga nabantu leyo baba. Khehla lami kancane nje khehla ngixoxa ukumoshela isikhathi. Khehla lami lana kuhlukene kabili kunabantu abafika esigodlweni mhlawumbe bafuna ukuphakanyiswa ngokwemali. Abagule enyameni nasemoyeni bona ngabe uyabasiza yini noma usiza laba bemali kuphela ngoba sesizwile ukuthi imindeni eminingi uyifukulile imindeni eminingi namhlanje ivukile. Nangu umfowethu namhlanje sifika la ekhaya usazombona khehla mhlawumbe bazomveza sisazokhuluma naye sizwe ukuthi uyavuma nisi bamveze kulokho azobonga siqhamuka na uyena osilalela ekhaya ukuthi size la ekhaya sizana nje namhlanje sifuna ukuzokhuluma nawe kulesimangalo somenzele sona. So khehla lami umbuzo wami uthi kunabantu ababukela namhlanje emakhaya nazi inamba zakho ziyavela escreenini ngabe wena usiza abantu abafuna imali kuphela noma nabagulayo ababuthakathaka abathakathwayo abafuna ukulashwa enyameni uyabasiza inibona na? Khehla lami uyamvusa umdalele phasi. Nkosi yami. Ngiyalapha la ekhaya. Okay. Ngiyatwalisa la ekhaya. Nkosi yami. Ukubona le ndumba zigcwela ngaphandle nje. Kule ndumba zayimfihlo la kunikeza khona amandla. Angimlaphela umuntu kuleyo ndumba. Yeah. Angimlaphela umuntu kuleyo ndumba. Ebese kuba nale ndumba lezi underground. Lapho khona kunikeza khona lamadoda. Abalali baba yasebenza. Ey, kahleni. Akalala yasebenza. Kahleni. Akhuluma khona mangabe ngunikezela kwamakhulumane. Ngoba amakhulumane. Khulumisana le makhulumane ethi khijima komfana bebulethe umqebe emntwini. Nkosi yami. Nkosi yami khehla lami sibonga isikhathi sakho baba ngicacisa usokumele ukuba lensizwa lesifika nalo kulensizwa siqhamuka nalo na ithi khehla izobonga ngegalelo lakho umndeni wayo uyisuse from zero la uyibeke khona namhlanje ijabula kakhulu mhlawumbe masiphuma la esikolweni khehla khona uzokubona esikuphathele khona okuzokujabulisa kakhulu khehla lami ulokuhle lokho komuntu omdala njengoba lo baba nje noma ngingambona ngathi uyena uzovela khehla lami ungakhathazeki ingakho sesicela isikhathi esincane nje khehla kakhulu okuhle lokuthandayo maba abantu babuya bazobonga la ekhaya ngibona umsebenzi wami ukuthi ngiyasebenza la ekhaya abanye bayahlupha uyafika umuntu umnikeza isipoko hayi ukuthi isipoko into engakulalisi ekhaya isithwalo usuvele kuyisipoko leso ke lesikunikeza ini umqebo manje khehla ngoba wena ngubona uhleli nezingane egcekeni lento ngabe iyakwazi ukuphilisana nezingane ngoba nazi phela zakhe izingane zigcwele ngiyabona nabonkosikazi la ekhaya kuyaphithizela ayaphilisana nabo umuntu omdala ngalo ukuthi wena ngithema ufika la ekhaya ngakunikeza siphi isipoko ngoba le iphoko zinegaba nazo asifani zinegaba le iphoko ngoba phela kunabantu besifazana khehla ungakhohlwa kunabantu abahlala emqashweni kunabantu besifazana abayisabayo lezi zinto ezikhuluma ngoba ngeke ngizokhulumisa enye into lana ngathuka kabuhlungu manje angifuni ngifuna ukuthi nabo mhlawumbe bayizwele ngokwabo nabo ukuthi uma kunento kanjalo umuntu wesifazana uhlala nezingane zakhe emqashweni ku one room nizokwazi ukuphila izinto kodwa khehla kuzochazela ukuthi vele kuya ngokuthi uthethe ini kakhulukazi umuntu omdala nje
ngibukubeka isithombe nento nayo akubona konke lengakukhuluma kuyimedia Nkosi yami ngiyifihla la ekhaya kepha la ekhaya ngisebenzi negazi into la ekhaya ayinabungozi yes awuyithathile nje le ndoda le ngunikeza yona noma labo bogogo ngikunikeza bona ngikunikezela ukuthi mkhulu bamba bayokuphakamisa Nkosi yami angunikezele ekutheni ngo destroyer uze bathi abantwana basala endlini sekaba kophe ebusuku ngomfanyana Nkosi yami akuyele nobashaya asiyibambe ekhehla lami kunendlela ngaphandle ngiyazi ngiyabona nabantu balayinela ngaphandle asiyibambe ekhehla ngicela nje siphuthume sibone ndoda kuphela bese sizajeka khapho sibheke khona ngapha phansi ezantsi ngiyacela nje ekhehla lami ka2 minutes nje ekhehla sibona ngaphandle sikunike lento esinokukunika ubone ndoda neqeda inkulumweni bese siyabaleka ekhehla kulungile umuntu omdala bonke labazosibanga